So
enkonzweni yabo mama bazalwane amen siyabonga bazalwane Nkosi uJesu kusihlanganisa bazalwane amen sibonga bazalwane ukuthi siphele holiday bazalwane amen sizolanda isikhalizo mama sizokhala bazalwane amen ukuthi inkosi biza nomama abahlakaniphileyo bazalwane amen eze bakhihla isililo bazalwane amen ngoba ukufa sekukhuphukele esifestiveni bazalwane amen siyabonga bazalwane sibizwe nguye asizizelanga bazalwane amen sizochitha nexesha elininzi bazalwane amen sizothi uhlabela ngoba sibaninzi kakhulu bazalwane amen kufuneka ngasidle ixesha bazalwane amen kufanele lokho esikubizwe uNkulunkulu sikwenze bazalwane amen ngiyambonga uNkulunkulu kungumusa kulezi insuku zokugcina bazalwane amen ukuthi asiqoqe sidele izinto zomhlaba bazalwane amen sidele kumnandi basezweni sizofuna obakhe bazalwane amen nje sithi kancane uhlabelela bazalwane amen banqwebe bazalwane amen amen bazalwane amen Ozayo nomthwalo wakhe Ozayo nomthwalo wakhe Ozayo nomthwalo wakhe uYesu akasozathi Ozayo nomthwalo wakhe Ozayo nomthwalo wakhe Ozayo nomthwalo wakhe uYesu akasozathi mama woza nomthwalo wakhe woza nomthwalo wakhe woza nomthwalo wakhe uYesu akasozathi mama woza nomthwalo wakhe woza nomthwalo wakhe woza nomthwalo wakhe uYesu akasozathi nomthwalo wakhe nomthwalo wakhe nomthwalo wakhe
ngobahlukana bazalwane amen amen bazalwane mama Eligama lenkosi yethu Jesu Kristu bazalwane amen amen sizothathana nexesha amen sizothethela umama wala ekhaya bazalwane amen amen bazalwane amen amen sophakamisa yena bazalwane ngeligama lenkosi amen abayokhuleka kameni amen Kodwa sothinike ngoba simenywe la ekhaya. Ngoba simenywanga la ekhaya ayingabe siyathutha siye enkonzweni. Kodwa ke simenyiwe emthimbeni bazalwane. Ukuthi sizonyathela singomama besililo la ekhaya. Amen. Bazi ngoba ikhaya elinganyathelwa ngabazalwane livamiswa ngamadimoni. Ungena komzalwane ekhaya lakho kungena uJesu. Uvamise bomama bami emzini yeni kungena abazalwane. Yabona sizoqala inkonzo manje yomama. Amen. Lenkonzo sizoyiqala namhlanje izoraunda. Amen. Amen. Asizukusho nokuthi icela ngoba ngayenza lenkonzo manje ngathi abazalwane abacela inkonzo azange abazalwane bayicela inkonzo. Amen. Kwaphoxa nje ngokuthi ngathi ngeke sifike kwakho singaphuzi itiye. Amen. Ngoba ngangikhipha umoya wokuncincana. Ukuthi ngempela singakhonza sikhonze siqede sithi amen isiphume. Amen. Ngangikhipha umoya wokuncincana ngithi singaphumi nje kwakho nje singadlile hayi uforo ijuice or machisi ijuice. Amen. Ayibonto enjalo or ice cream ubeke la. Amen. Hayi abazalwane bababhajwa ngoba bayancincana. Yaphela ngoba bayancincana. Isono ungaphani mama namhlanje ufunda. Uyabona bawufuna ibusiso lezandla ivuleke. Amen. Yabona leya mama lo isono ngayi uzumhawukele. Mawufika lapha emakethe yakhe ukhipha yonke imakethe angisengithe singalinge nje sisiya ngakhona. Amen. Ukhipha yonke imakethe amen. Uyabona into enjalo. Ilento ibe imagnet kuwe. Ibuse kuwe lento izenzekele. Amen. Yabona into enjalo kube lento nje kuthasha ithi thatha lokhu phana lo. Uyabona mayisibusa kwisi magnet yeke uphe namasathani ngoba mawuzoyithatha ngomthetho uzopha utshale edwaleni kungamini. Umoya engcwele masunenkonzo yokuphana uyakutshela thatha lokhu unike lo. Hallelujah. Nawe ngaleso sikhathi uzophiwa every day. Ngaleso sikhathi nawe uNkulunkulu uzothi usayifisa nje into akunike ngoba yini uyaphana. Namhlanje abazalwane ngishokholwayo ngisho ngakholwa mayingena kwakho mina abazalwane ngahlupheka ngifika la evangelini 4 years nampa bayazi inhlupheko yami. Bayazi mina nganginesikete esodwe ematsheni ngifika. Amen. Esibrown esinamapliti la ngaphambili. Kangichazwa nje ukuthi nje ngifika amatsheni kwathiwa kuvunya isono. Ngoba ngangivela enkonzweni engavumi isono. Ngangivela enkonzweni inhliziyo yami eyayibhashini iboshiwe. Amen. Jesus.
kwakuthi makushade manje ngangigijima phambili mina nesikete esibrown. Amen. Kodwa ngingasebenzi uNkulunkulu wangitrainer, wangitesta, angasebenza kwahluphekwa la ekhaya kwahlusheka into ongakazi uyibona. Kodwa amahewu. Amahewu nabo ngizobakutshela. Amahewu. Idoko nje ulifaka amanzi libilele lona. Amahewu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ayegcwala ibhakede every day. Ngihambe ngiyowashela abantu amawashing. Ngibuye nempushanyana kodwa ngizenza sure ukuthi wonke umuntu ongena la ekhaya kwase kwaziwa ukuthi la ekhaya ngishabe emgwaqo yala eOrange Farm. Bazi bonke ukuthi ekseni makwenza imigwaqo la ngivuka ekseni ngipheka isopo or ngipheka umdoko. Amen. Hallelujah. Ngabusiseka into ongakazi uzuzu uyibone. Nami ngangazi ukuthi ngenzani. Isono kushonila ungafananga. Awumfunzanga uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu waphana ngendodana yakhe. Wazofunzwa uAbraham. uAbraham waphana ngendodana yakhe. Kwathiwa wena useyena usumhlobo. Amen. uNkulunkulu uyithanda kakhulu inkonzo yokuphana. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Manje silake bazalwane sizoqala inkonzo yomama, inkonzo yokukhuleka. Amen. Inkonzo yokukhuleka ziningi izinto bazalwane okufanele sizikhulekele. Ziningi kakhulu lezi zinto uNkulunkulu afuna zenzeke ebandleni lasematsheni uthembe omama bomkhuleko. Amen. Amen bazalwane. Okokuqala nje bazalwane uNkulunkulu uthe manje la ematsheni akube namabhizinisi. Amen. Amabhizinisi akhe. Amen bazalwane. Amabhizinisi angazuchelwa ngamafutha, angazuchelwa ngamanzi, angazushukunisela istika. Amabhizinisi nje original. Aya waseShayina. Amabhizinisi nje asezulwini. iShayina manje siqhumba phansi. Hallelujah. Amen. Amen. Amen bazalwane. Ufuna wakhe okuzothi mangabe sine Pick n Pay or sine supermarket bonke abantu abazodla isinkwa salapho ngoba sikhulekelwe bethuleka imthwalo ngoba abantu bathwele imthwalo nje badla ukudla vele futhi okunemthwalo. Amen. Nangu umama ubephumile lapha iye kumkhulu inyanga idle 75,000 yakhe ethi uyovusa ithaveni nezindlu lezokuqashisa wadla 75,000. Ingakho kufuneka nendawo zethu zokulala ama guest house ethu ngoba uyolala wena mzalwane uthi nansi guest house kanti ulala enyokeni kamkhulu. Izinto ezenzeka la eSouth Africa ezweni lika Cyril. Ezweni zika Cyril abantu balala phezulu kwembhede eneyinyoka. Ezweni lika Cyril abantu bahenga impahla zabo ema-otropini aneyinyoka. Ezweni lika Cyril. Amen. Manje uNkulunkulu uyaqeda manje lokho. Uqeda ngoba luzoqeda ngani bomama. Ukuthi nina bomama manje lihlale emadolweni sifuna umama manje ozokhuleka thina kuvuleka amazulu. Engabe uzokhuleka kanjani njengoba ulayishile nje. Engabe uzothandaza kanjani njengoba ulayishile. Sizofuna umama namhlanje okuzothi kwathi kushada udadewabo kalo yathi insizwe ezoshada naye uShabangu yathi ngifuna ukubona Nkosi ukuthi le ntombi yami wabeka ijezi lakhe leli jezi elikhulu walibeka phandle lapha etsha nabo babekhona thina sikhuluma umfana kalo ematsheni sikhuluma uJesu ophilayo thina. Yalibeka insizwe yathi ngifuna mangimthatha lo mfazi ngazi ukuthi ngamnikwa kuwe ngempela Nkosi. Yathi ngifuna leli jezi leli ukuthi mangabe kuselivuza amanzi kodwa phansi emhlabathini kungabi manzi. uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu ahamba naye. Kwathi mayilithatha akumanzi lavuza lecala lathi vuza. Jesus. Wamthatha. Amen. Amen. Ngoba sifuna noma uthatha intombi la ematsheni ube nento oyiphethe oyovika ngayo noma uSathane sekuvukela uthi Nkosi wena wathi. Hayi ukuthi ngimbonisiwe uqamba amanga uwenza ukuthi umthanda ngaphakathi. Amatshe. Amen. Akudlalwa labazalwa nazi ukuthi manifika nifika ka take it or leave it. Akudlalwa labazalwa. Hallelujah. Ngilake ingane zeNkosi ukuthi
sizokhuleka manje ngomama besilisa siyakhuleka ngale zenkosi kodwa hey lungisa indaba yakho noJesu izono ziyavunywa vuma nokuthi uthenge ungabojwayela ekseni ungumzalwane uthenje nce usuzothi glory to Jesus ungabojwayela lonto le amen bazalwane ziningi izinto eziphantshisa umoya oyingcwele ngaphakathi ubone ungumzalwane uthi uyakhuleka umzalwane umoya umthandazo wakho ungazenzi izinto ziningi abazalwane nabazazi thina siyambonga uNkulunkulu kuleli bandla yasembulela yonke into into angayifundi uNkulunkulu uyashadile angiyifuni futhi siyambonga usipha amandla ukuthi siyeke ngempela ayikho into esimelana nayo usipha amandla ukuthi siyeke ngempela silibandla siyeke kunezinto la ematsheni ezingadliwa uma umntwana kaNkulunkulu amen ezenza umoya oyingcwele isibani singavuthi noma sivutha sifiyoze awudli noma yini uma umzalwane awugqoki noma yini uma umzalwane awukhulumi noma yini uma umzalwane awubuki noma yini uma umzalwane awuthinti noma yini uma umzalwane izinto zale eDibithe uyayishiya ngempela amen la ekhaya kuze uyizwele lento esizwayo thina lento lesizwayo mama wami okuthi nje mawuhamba isithunzi sakho nje siphilisa umuntu ngala lezinto amen okoqala hlukana nengulube haleluya amen okoqala hlukana nengulube Jesus noma ngabe liyashiza litho ngene ngomlomo akunjani thina sitshela umoya ingcwele waze wathi ungayidlala leyanto engcwele kanje mina moya ingcwele kuwe ngiclean waze wathi nento edla abantwana bayo ungayidla yini wena ngikhona mina ngiwumoya ingcwele ngingcwele kuwe uzodla into engcolile uzodla into nothi ngagezwa ethi gezwe ibuyele kungcoleni wena uthatha uyidle ngoba izwi lithi kodwa umoya ingcwele naye uthini amen ayidli ngulube ematsheni inento zakhona ke ngulube osekela bezinto ipalona idliwe ematsheni all palone echicken yani ngezwe belungu benikhohlisa thina sizwa ngobone ejuleni palona idliwa noma echicken noma yana idliwa ngoba ipalona ukuzithambe ifakwe inyama yengulube haleluya ayikho inyama ethambayo ingafakwanga ifutha lengulube ayikho inyama ethambayo ingaboli amen ingafakwanga ifutha lengulube inyama mayingafakwanga ifutha lengulube uyibekela la ungayifakanga efrijini iyajika iyabola amen kodwa mawungayinimba ngamafutha engulube uthi izohlala nje njalo haleluya ipalon nje inhlobo yepalon nje into okuthiwa nje Vuyana Russian what niyakwazi ke nina thina kwafika vele la ematsheni singasakudla asikwazi nangamagama amen futhi asikhale nengane zethu sibonga ukuthi nengane noma ungavula ifridge yami ingcwele into uNkulunkulu athaka ayifuni angizingenisi kulomuzi amen hey Nkosi uJesu amen haleluya amen imismith asidli la ematsheni amen thenga umshini nginomshini mina ngiyakaya amen Kai mismithi yami ngihlele. Eyale emashop uyibona nje obina amaqashanya namhlophe nje awengulu benzela ukuthi mina ngeke ngigaye la uthola ukuthi mhlawumbe ubaba usithengela inyama sengikhohliwe ukuthi ikhona ngiyibeke efridge ngakusasa uyithola isishintshile lo nyama le isingathi iminyama isishintshile ephezulu la isimnyama esibomvu ngaphansi mawungaphinda uyiyeke isizoba mnyama yonke kodwa mawungathatha amafutha engulubu yithi iyohlala inyanga Sinitshela imfihlakalo esayitshela umoya uyingcwele akekho wafundisa lokho akuke eBhayibhelini khona izinto ozobhalansa ngazo mzalwane singekho eBhayibhelini ufundisa umoya ingcwele uJesu athi uyafundisa konke amen iPuruvos ayidliwa yes uJesu my Puruvos ayidliwa iPuruvos umzalwane ngoba lento le efaka iPuruvos lapha ithumbu leli abantwana bengulube lo muntu ithumbu leli lo mntwana wengulube uyawubone thina nje esithenga inyama emabhusha
ukubona mama boyicina ifoni yakho boyicina impela ngifuni ke cima namafoni abazalwane abadala abazalwane bahlakaniphi mase sinjena sifuna lutho ngempela amen bazalwane amen uyabona mase sise emabhusha amen uthola itruck enkulu iqhamuka nabantwana beyingulungu abancane uqeda kuzalwa kuzonqunywa ucabanga ukuthi kuzonqunyelwa funeka namathumbu nama-bacon siyambonga uNkulunkulu ukuthi athi kube nezinto esingazidli emhlabeni ngoba vele asikhali vele asikhali sijwayeze emzalwane ungakhali khona uzokwazi ukuhlukana nezinto uNkulunkulu athi ungazidli amen ibhurivosi nje ayidliwa bazalwane ayidliwa nje thina wasitshela ubaba umkhulu umsunguli waleli ivangeli hey kunzima kuyiyeka madoda nawo babekho kunzima usethini uNkulunkulu ibhurivosi yazi mina wangiyekisa amayishumayela umkhulu ethi uyabona ma usemakhaya udla inkobe mawusuthi uye toilet uyabona ukhiphani ukhipha nje into eginqikayo nje phansi la etshanini ibhurivosi njalo engayizonda ngalelo la ziningi ke bazalwane izinto uNkulunkulu athi singazidli kodwa ziningi izinto futhi esizidlayo amen eziningi idla nje ufish wakho udle ichicken yakho udle ibeef yakho udle iliver yakho yenkomo kanjalo nje yabona ziningi bazalwane ziningi ngeke size saxakeka nokuthi singadla kanti ke futhi umoya ingcwele mayithi singakudli lokho singamane sidla ikhabishi bazalwane amen sithi ngoba umoya ingcwele uthe singasidli lesi amen uthe umoya ingcwele singakwenzi lokho singakwenzi ngempela ilokho ke bazalwane ukuthi ngempela izinto kufanele zingazidli ukuze umoya wakho oyingcwele ukhule ngaphakathi ungaphazanyiswa yilutho yilezo ke bazalwane amen bathandekazi amen kanzekhosi okunye ke bazalwane la njoba nikhona nje bazalwane ibandla likamoya leli amen njengoba uNkulunkulu enilethile nonke la unilethe nekhali zenu amen so long uzazi wena ukuthi mina ngaphakathi i-connected naye so long uzazi wena akekho umuntu ozokwazela yabona njalo sizokubona ngani thina sizokubona ngokuthi mawuxhumene naye ungena sono awuhlaseki amen awuhlaseki Jesus mina ngafika ebandleni lasematsheni angahlaseka ngifika kwaze kwathiwa ngiba ukukhokheli ngoba ngangahlaseki ngangithi ngifika mina babetetela la ngifika ematsheni betetela izingane beyiginqa la amen amen ngihambela imizi yabantu ngingazi ukuthi ngenzani ngihambela imizi yabantu ngihambe ngithandaza kanti ngishiswa ilento le ayiqali nje ivumbuke ingenampande amen inempande yayo amen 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 manje nini uNkulunkulu unilethela ematsheni sevele seqedile ngani amen bese kusalele nje ukuthi nivume izono nihlukana amaphilisi amen ngoba ngeke ulishumayele leli lethu uma usadla amaphilisi ngeke ulishumayele Yothi uthi alishumayela ukhwehlele anyuka amaphilisi akuhlalela empinjeni amen sishumayela ukuphilisa kadliwa amen haleluya nizela uNkulunkulu wasitshela thina 2023 or 22 wathi leli bandla leli lizocwala wathi kuzokwazeka manje ukuthi ngiyindodana kaNkulunkulu phezulu amen wathi kuzoqala mina kuzogcina mina wathi abazofika manje bevele emasontweni wathi bazofika belandwe yimi bazokwenza umsebenzi wami la mina noma ningangena nigcwale nonke kanjani nabafikayo lapha bethi bafika bezohlambuluka ngiyangisho ngithi nampo ke Nkosi sebefikile amen ngithi nampo ke Jehova sebefikile ngoba wangitshela ukuthi uzobalanda emasontweni ngempela laba bafikayo bezovuma izono bayasho bathi kunento ngaphakathi manje lento angiyazi ukuthi ngizoyenza njani ngoba emasontweni ngicindezelekile
mangithi ngiyosho kumfundisi ukuthi kunomoya kimi oyingcwele othi ngenza into ebandleni umfundisi uthi hayi la omunye nje ubesho nje ethi umfundisi uthi mayethi uNkulunkulu uthi angiphendula abantu la ibandleni ngingahambi kuleli bandla kodwa ngiphendula abantu la ibandleni ngishumayela insindiso la ibandleni. Amen. Wathi umfundisi kufanele eBible school ube necertificate uqala. Ngathi ke ntombazane yami kuhleke mayisho njalo next week nje ngiyeza mina. Amen. Ngiyaya next week. Amen. Ngathi nje next week wena sidirect sizofika thina siyahamba nje siyothunga ikete ezimnyama namabhantshi abomvu siyoba iweseli. Sihamba nje so ngena nje sesiqokoza sithi ngikwazi ngisho ukugida kwakhona kuthiwa ngiyakwazi kulingana sike salinganisa iyoni kwavuka kwaphenduka bonke abantu sishendeze iyoni sigqokile simhlophe steqa sifike sifane nabo ukuze bezwe bavule izindlebe ukuthi uthini manje lo ngoba mangifika nginjena bazothi oho bakhuluma nabasindiswa into abangayiphili. Amen. Ngoba nikhuluma into engayiphili ningabasindiswa. Amen. Sihamba siyakhona make basinika nje ithuba. Uthi ubatshela uthi le ngubo loyigqokile ayikusezulwini usho nawe uyigqokile. Ngoba manje mawuthi le ngubo oyigqokile ayikusezulwini wena ungayigqokanga udoho uyamthuka. Manje mawufana naye uyobona ngaphandle sengithatha imoto yami uthi hayi lo muntu awuyelo akakhonzi la kodwa sengihambile sengishiye. Amen bazana. Uthi uPastor Paul afika ngoba kuthakatha kube buthakatha. Yebo. Ngifike sangomeni ngihlale phakathi kwazo. Amen. Zithela itiye ngiphuze. Ngazi ukuthi itiye labo ngeke ningenzele utho noma lishiswe ngempepho. Amen. Ngoba ngingenwa lutho. Ngoba ngiyobasiza kanjani labantu bakaNkulunkulu ngibenyanya. Amen. Amen. Jesus. Yeah. Manje lana nizile lana. Siyasasi mina nginahluka ngiyabazi nje abaphatha bafufubele bathi engabe bathembeni. Ngisaphela isikhathi. Fufubele. uNkulunkulu uyabeka nokuthi khuza nampa abantwana bayadlala la kuzothiwa ozothiwa enza mntaka baba lokhu uNkulunkulu athi kwenza sikhuze sikubonise sithi hayi uyakwenza khona kodwa ungakwenzi kanje amen lana kwenziwa kanje amen sizobona kanjani ubu-wrong nobu-right bakho uhleli phansi amen ngilinganisa nansi intombazana nansi namhlanje igcotshiwe umshumayikazi wafika nje wayinkinga nje amen wayiphalisha lingadleki amen saba sathe wayiphalisha lingadleki kanti uwayindwa yile amen nazinto amen ayizukuwayinda kodwa esontweni kwakho ingakuwayindi ayizukuwayinda esontweni la uhlala khona ungakwazi ukutshela abantu ngoJesu ayizukuwayinda esontweni la uhlala khona ungakwazi ukukhulekela abantu ngeke ikuwayinde haleluya amen isukuthi ke bazalwane siyasebenza manje singomama besililo ematsheni kuyasetshenzwa bazalwane sizokhuleka masikhuleka ukukhulekelwa amabhizinisi ukukhulekelwa yonke nje into ekhona efikile enhlizweni yakhe sizoyibiza ngamagama amen kufanele sikhulekele kakhulu ke uNkulunkulu sithumile manje kufanele bazalwane nisikhulekise kakhulu ngifuna nabo abanye